angimufuni umfazi osebenzayo mina. Ngiyini manje usuba nolaka nje. Sukunebhadi manje umfazi osebenzayo. What do you mean by that? Zulu man. Angimnyonyobeli umuntu esayidini ngemqonda ngqo. Bayafeba abafazi benemsebenzini. Umfazi nomfazi osebenzayo unomuntu wakhe wasemsebenzini. Hayi! Lokho Bayaphuma indaba. Bapantswa abafana. Mabe pantsi izinqe bathi hayi bo wesibunge ungumele njalo. Sefebe. Bayabakopa, bayabaqapula, badla nabo ngelantshi. Wena nje uyimfene. Umlobole ngenkomo ezu11. Abuye emsebenzini ekhathele bedle free engafundisha umthinta. Ingakho ngithi mina umfazi akumele asebenze. Umfazi into ethathela ukuthi ihlala endlini isixubo sikagesi kufana ne street light. Umthathela uthi uqhuntsula amehlo endlini egade indlu. Wena sesuthi angeke ube domestic violence angeke uzusebenza emakhishini. Yebo. Umuntu osebenza ungambuza ukuthi usebenzaphi uzokutshela mayifuna ukukutshela. Ngisho kuthiwa kuhole u2000 ngeke ungibone nginikela ngomzimba wami ngenxa yomsebenzi. kodwa akwazi ukunikela umzimba wakho ngenxa yotshwala ngethi. Ivale mfana.